Hey, mabo. Hawu. Hey, right. Hamba. Yazo kunentombazane engiyibone lapha amakhelwane wakho. Bayigama lapha la khona ngizayikhemeza la magama amamnandi yabo. Hayibo. Ufuna ukushala into, ufuna ukushala usisi kamngani wakho. Uzokushaya wena uMpume. Aveza kushaya. Uphi yena uMpume? Hayi, ngisawumbheka. Ah, kahle fe angithi buya le bunga angithi bungabheki uMpume usufuna ungiceba mfethu. Akuyona leyo mfethu. Ya, iyona lengane. Hayi ngingeve ungayenzi lento yakho utshela uMpume mfethu. Location seshisa nyama I never let you down angisiyibafana bafana uthando lwakho ngenza ngibona impilo mntaka baba Sanibona. usamaphakathi phakama ivaribhathi phaphamolova monyakaza guquke sibemnyama isibhakabhaka ngithanda ma ingane zikusaba Angincane. Hayi ngiyalingwa-ke namhlanje asihambe thaphi. Yabo hamba mbali. Engabe ngenza njani? Engithi uyazi ukuthi sizathethiswa ekhaya and siyaphuthuma. Awumkani. Uyangazi ezinjani? Ukubushile. Ngikusize. Apha bengazi ukuthi umngane wakho benga kodwa ngingakujabulela ukuthi ungisize. Eyi, ngiyamfuna yena. Ngizakusiza-ke lapho. Oh hayi wentombi zalabanye ziphinde ziqoma abanye. Sawubona Mbali. Sengweni sithanda Ngithi angibhale le ncwadi ngikuvulele konke okusesifubeni sami. Impela ngithathekile emva kokuba ngibone isiqu sakho ngesonto eledlulele. Ubuhle bakho bungishiye ngizibuza imibuzo yokuthi engabe ngikulungele yini ukukwenza umuntu wami. Ungixolele phela ngokuba ngiyahluleka ukuzibika uma ungiphambi kwakho. Inkinga iqala uma ngike ngakubona amagama engisuke kade nginawo avele ashabalale kuhle kwamazolo ebona ilanga. Ubuhle bakho bungenza ngishawe uvalo oluncane ekujuleni kwenhliziyo. Bengicela ungilindele lapho ngakini esigodini sakwaNondaba nanoma yinini ngiyofika ngizosibika kuwe. Ngiyofika ngizokha imbali yami engayishiya khona. Ozithobayo ubhunguka. Ngiyabonga mbali yami eqhakazile. Hey, namadoda. Ah, mntaqhawu, hamba kahle. Hayi kuhle kuhle. So, hey usuze wafika. Hayi, uma ufika ekhaya yazi lo msabhisi kanje njengoba ivuze. Oh, hayi ngiyaxaba kodwa wathela ngami manje yazi. Nginemfihlo la. Kodwa wenzele sure ukuthi uMpume akayazi yabo. Yazi, wena mntaqhawu la. Kunencwadi engiyibhalile yabo. Ngibhale izolo ebusuku. Ngiyibhalela yena phela usisi kaMpumezo omusha ofikayo le ndaweni yabo. Manje ngifuna ukuthi ungamsele yona wena yabo. Hayi kulungile webhuku wami ngoba ngizathi mangabe sengobhusi ngoba sele sengibonela ngakhona. Oh. Hayi ngiyakuzwa impela. Mina kothi-ke kusasa emini ngiyobe sengiya nje phela phela ngishona khona ngizwile ngandlebenye kuthiwa ilanga liphuma lize lishone bese emasimini phela ngithi manje ngathi sekuyisikhathi sokuhlakula. Hayi noma bayahlakula hayi ngibona. Oh, hayi ke. Kulungile kwebhunguka uthi incwadi. Oh. Kwa Kulungile kwebhunguka iyobuya ibona. Hayi kulungile nami sengokubona ntambama sesiyolanda izinkomo. Sengenze ukuqeda le nto nje nami la. Yeah, yeah, yeah. Thanda sami lapho khona cela ubuye ngikukhumbule cela ubuye cause ukude lezo ntaba zangakini sezi